Mfana. What a night. Abeziwa flat ziphihlika ziphohloka njani. Ayangibona nawe mfana ngiyabangena ne. Mara ukhindile vandag ne. Omuhle flat. The account yami sani imatsepe style. No yo esengikenayo. Naye nja yami. Yakukho inja beyilu. Ehle uthani wena kuleso stand uzobuqina ngani? No, wena phela into ngiyenzile lapha ngitshelile sesitelo uthi to know Jesus. Yabona ithanda usipediwe. Ngenzela leyo ngipediwe. Ngamanga spread ama-legs ngapha inkenza. Umpiyele nje leso stand flat. Engathi ngiyambona mfowethu. Nkosi yami. Sazothi ngiyangamizwa. Namtshela nginazi nosiza abantu abasuka yabo le 10 blocks atenginike yona ngithatha ngayishomba kwenye indawo yes waphindwa ngenye 3 blocks because ngimtshelile ukuthi labanye abateke bayabonga umbaleke ngokubala Mamela akombe hluphekayo uhluphekayo kanti ubani indoda mfowethu who's the man Mamela khona wena